Okay, ngithanda kakhulu itiye elingenawo ubisi. Hawu. Angazi ukuthi kwenziwa yini. Kepha itiye nje elingenalo ubisi ilona ngilithandayo noshukela omncane. Ngicanga ukuthi iyona into engiyithanda kakhulu noma futhi nakhona ngingaliphuzi njalo kepha ngithanda kakhulu itiye elingenalo ubisi. Inhliziyo yami iba angazi iyayibene ngathi nginenoza engathi iyacimizela uma ngifaka ubisi nani ngithanda nje lube lingabi nalo ubisi angikwazi ke lokho engikwenzayo ngiyangibuze kodwa nami ngithi mhlambe lokho engikwenzayo akukho right mhlambe khona into okuyenzayo nje emzimbeni kodwa angazi ngiliphuza lingenalo ubisi ngiyaceba ukuthi ushukela wena ngikubonile bese sisehotela awufakanga ngisho ukuthi uphuza ngani hey lofundo unasiphoko no sami uprof uyayitshela uphuza ke honey ayibu bathi nangu khona phela nangu magagado lo point ngoba ibikhona yabo ihani phela mthiya phela igama lesingisi inyosi emakhaya zikhona inyosi yabo uju yes uju lwezinyosi ihani uju lwezinyosi ihani yeah iyona futhi ngqo wena ke ngoba linomoba engaprocesswanga zigcwele phela ufuna uhani wena ufakwana angithi phela lalela la kunoshukela khona kuneyinyosi kulungile uzomlaleli ngoba ngibuza ke inyosi bakithi yini uju phela koza fafs sicela ukubuza ibreakfast show lesiyenzayo siyekini sipheke siyayiphekela nje kuseni sifuna ukuzwa kwethu ukuthi uma uvuka ekseni sibuza ukuthi yini oyithandayo uvuka ngasiphi isiphuzo kuye kube yicoffee noma itiye abanye base bahambe bathi bafuna nje green tea babe nokhetha akhethayo khona zonke lezi iphuzo leli ke iliphi ke wena uyaye uhambe nalo nayi coffee noma ke itiye noma green tea noma ine caffeine eningi elikusiza uphaphama abanye banokukhetha nje okuningi okuhlukene so sikuba ne dietitian yethu ezobe sinikeza isithombe kuhamba kwesikhathi kumahluko phakathi kwalezi iphuzo nanokuthi inamthelela muni empilweni zethu but before siye ku dietitian phambi ukuthi siyengene ngifuna ukuzwa kuwena ukuthi uphuza ini wena mawuvuka ekseni.